Lesigeza indaba ze-1KZN TV ifundela wasamukeliswa kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli nazo ihamba phambili osukwini namhlanje. Umhlaziyi uthi liyakhula le-MK kukhuthazwe ukwazi ngemvelaphi ejozini kanti owesimame ukhala ngokukhishwa isibeletho engazi. Umhlaziyi wezepolitiki ozimele uDokotela Zakhele Shamas uthi kuyokunqoba kweqembu lomkhonto wesizwe phansi iziketho zokuchibiyela kuyinkomba ukuthi leli qembu liyakhula futhi ke liyadlondlobala okufakazelwa kunayimphumela yokhetho lukazwelonke nyakenye. Iqembu lomkhonto wesizwe phansi lihambela phezulu-ke kulandela ukuthi-ke lidle lamahlahla okhethweni lokuchibiyela ku-Ward 18 eMandeni ngoLwesithathu. Lolu khetho luze ngemuva kokuba kulobe yikhansela kule ndawo weqembu le-ANC wahlaselwa wabulawa emzini wakhe. Leli qembu-ke lingasaqali libonakala-ke lesekwa kakhulu ezindaweni eziningi njengoba-ke ezikethweni ezingaphezulu kwezine ezindaweni ezahlukene lidle-ke umhlanganiso. Umhlaziyi wezepolitiki ozimele uDokotela Zakhele Shamas uthi ukunqoba kwaleli qembu ama-elections kuyinkomba ukuthi-ke leli qembu liyakhula futhi-ke liyadlondlobala. Uthi lokhu kufakazela nawo ukhetho lwangonyaka wedlule lapho labonakala khona-ke liba sendaweni yokuqala ku-number 1 ngokuvotelwa abantu esifundazweni KwaZulu-Natal kanti kuzwelonke laphuma-ke endaweni yesithathu. Lolu daba lomkhonto wesizwe ukuthi lwina ama-by-elections njalo khona ama-by-elections KwaZulu-Natal bese umkhonto wesizwe uphumelela kusitshengisa ngokusobala ukuthi kahle kahle akuwona umlilo wamaphepha indaba yomkhonto wesizwe akuyona into ebedlula nomoya okhetho ka-29 May 2024 kepha iqembu elibaluleke kakhulu futhi that cannot be wished away ngoba sibonile futhi ngokhetho ngo-29 May 2024 liba iqembu lesithathu kuzwelonke kwakuwumlando ukuthi iqembu elinenyanga nje ezinhlanu lisunguliwe ngoZibandlela ka-2023 selingenza imanga elazenza ngo-29 May 2024 laphinde futhi KwaZulu-Natal lahamba phambili fana ngabe iqembu elakhe uhulumeni KwaZulu-Natal neqembu mhlambe le-IFP njoba kwakusoleka abavoti babefuna ngayo ngendlela babefuna ngayo kodwa kwangenzeka ngoba kwakhanjwa indaba zezinkantolo. So kuyatshengisa ngokusobala ukuthi lama by-elections lokhu wawina futhi kuma metro abalekile kakhulukazi le yaseThekwini yaphinde yawina futhi nasoPhongolo mawusubheka ama by-elections amane noma amahlanu ewawina utshengisa ukuthi it's a party that is on the rise. UShamase uthi kalikho iqembu elingenasici njengoba ke nomkhonto wesizwe unazi ingxabano zangaphakathi uthi kodwa lokho akuvimbi ukuthi-ke uphathe amandla ombuso. So iqembu eliaphila to the general populace eliaphila to the electorate on a populist ticket njengomkhonto wesizwe ngisho ngabe lineyinkinga eziningi kangakanani ngaphakathi ngeke uze ulivimbe ukuthi thatha amandla ombuso ngoba yinkinga elihamba nazo liya ekuphatheni kombuso libe lihamba nalezi inkinga okungasho ukuthi lezo inkinga lizoba isithiyo kulo mhlambe sikuyoba into yoqubuka seliphethe ke manje njoba kwenzekile nakwiqembu ka-ANC nombutho wonke ukuthi kuqubuke inkinga ngaphakathi kuba khona ama-factions kuba khona ama-radical economic transformation faction within the party bakhona ama-nationalists bakhona ama-socialists into ekhona lokho wonke amaqembu akusinto efanele sigxile kuyo leyo ngoba akekho umuntu ongenasici ke kuthiwa ngesizwe lakho soka lingenasici ngakho-ke wonke umuntu une-20% wakhe ngisho kuthiwa ne-husband kuthiwa igudi kangakanani emshadweni wayo kuthi nalo 20% wayo omubi okungasho ukuthi asigxile kuwo cha umshado wawo uzobhidla ngenxa ka-20% kukhona 80% wobuhle wenza umshado ukuthi ume ngakho kumkhonto wesizwe awungajajwa ngeyinkinga engaphakathi kusemanje it's 1 year old party awujajwe ngeke-achivela abantu nokuthi izokwazi ukuphatha izwe. Kuzokhumbuleka ukuthi umhola leli qembu Jacob Zuma uke waba umengameli wakuleli amahlandla amabili iminyaka elandelana nokwadala-ke inkulumo mpikiswano ukuthi-ke yikuphi azokwenza kangcono kunalokhu akwenze ngesikhathi esaqoqobele esobumengameli. UShamase uthi bakuphethe iqembu elilodwa okungeke futhi kusho ukuthi lokho kwakuphatha kaMsholozi konke lokho kwakuphatha kweqembu lika-ANC. So lo 9 wasteful years weqembu lika-ANC wonke hayi kaMsholozi njengesiqu sakhe futhi kwakunama policies of the party kwakunama conference resolutions iminyaka iqembu lika-ANC lakuvuma ukuthi liyahluleka uku-implementa ngakho-ke akuyena uMsholozi wehluleka uku-implementa kwakuyiqembu lakhe lonke.
Uhlalo wendlu obuholi bendabuko esifundeni saseMkhanyakude enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ukhuthazeke ubunye nokuzigqaja ngesintu kanye nokwazi ngemvelaphi nangomlando. Uphakathwayo usho kanjena ngesikhathi kunomcimbi wokubungaza nokugqugquzela amasiko obukwasiqikatha ejozini namuhla. Ube impumelelo umcimbi amakhosi esifundo uMkhanyakude obukwasiqakathe ejozini. Lo mcimbi uhanjelwa amakhosi amabutho esitombi kanye nomphakathi uqhakambisa amasiko ezizwe ezahlukene njengoba indawo yaseMkhanyakude yakhelene neSwaziland kanye neMozambique. Inhloso yomcimbi niyazi nani eMkhanyakude kune nhlanga ezahlukene noma sihlala kwi district la esondelene khona neMozambique esondelene khona kanye neNakhuzani neSwazini. So sinamasiko ngathathe ukwehluka kodwa sihlala kwi district eyodwa, sihlala kamnandi, asinayo inkinga. Ingakho ke namuhla sinomcimbi esinawo wokubungaza zonke lezo nhlelo noma lezo nhlaka noma ngabe amasiko esinawo namuhla. Uhlalo amakhosi uthi lo mcimbi uphonda ukukhuthaza izitombi nezizwe ukuba zisiphathe kahle kuphinde kulwe nesihlava sokuhlukumezana ngokobulili phecelezi GBV. Kakhulu kuneyintombi ekhona zoba zikhuthaza ukuthi aziphathe kahle, kuneyinsizwa nazo futhi sizobe sithi asiphathe kahle kanye nokukhuza nje insizwa ukuthi zobaphathe kahle abantu besimame, zingabashayi, zingababulali. Lokho kukodwa kubalekile nje ukuthi zazi ukuthi umuntu wesimame uphathwa kahle kangakanani, uphathwa ngenhlonipho kusukela nje kudala. Isizwe sakwaZulu abantu besimame sasibazisa njengoba sihlala nje ezweni lawamthaniya umuntu wesifazane lo. So lokho ke kwenza ukuthi nokhulayo azi ukuthi umuntu wesifazane uphathwa kahle nje, akashaywa, akahlukunyezwa noma ngabe ngokomoya noma ngabe ngomphefumulo noma ngabe ngokwenyama. Inkosi ibisiphethe ngokuthi ixwayisa abantu ukuba baphephe kulesi sikhathi njengoba ke isivule ezinamandla lokhu siqhubeke njalo esifundazweni. Kubalulekile simene siphila kuso namuhla sihloniphane nje sisodwa. Okokuqala lokho kokunye nabesimama babahlonipha abantu besilisa phela, kungabe ukuthi wesimama ukhuluma isinomi kanjani. Asisho ukuthi akube khona imingcele yokukhuluma ngoba naye owesilisa akakhulume lokho okuzomjabulisa owesimama, kepha nje kulesi sikhathi samhla kuneyimvula, kuneyikhukhula, abantu besizwe, abantu bamakhosi abaphephe, abaphile futhi. Asithi shelele etolo siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli ubukele zona indaba ze1KZN TV nazi ihlokano kuyizona ehamba phambili usuku namhlanje. Umhlaziyi uthi liyakhule leMK kukhuthazwe ukwazi ngemvelaphi ejozini kanti wesimame ukhala ngokukhishwa isibeletho engazi. Ufuna ke izipendulo wesifazana wasemSwilili eMzumbe kuwa 13 othi ke wakhishwa isibeletho isibhedlela ePotchefstroom ngaphandle kwemvume yakhe. U-Ayanda Celo neminyaka ngama32 uthi wayeyobeletha kulesi sibhedlela ngonyaka ka2021 ngesikhathi bemjova umjovo wokuthi ke ahlinzwe ongazange uzwele. Uthi ke bamhlinza ezwa bembambe izandla nezinyawo. Uthi ke wavuka lapho esephuma ubomvu la abamhlinza khona nokwathi ke ngokuqhubeka ehlala esibhedlela bamkhipha isibeletho bengamazisanga. Uthi udinga izimpendulo Ayanda Celo wasemSwilili eMzumbe kuwa 13 othi isibhedlela ePotchefstroom samkhipha isibeletho ngaphandle kokumazisa nokuvumelana naye. Uthi konke lokhu kwenzeka eyobeletha ngonyaka ka2021. Ngiye esibhedlela ngo2021 ngoMarch ngiyobeletha esibhedlela ePotchefstroom. Umjovo kumina wangasebenza isikhathi bengijova babese lo dokotela watengijovile wathi angibanje izandla nenyawo ngcindezela ikhanda. Babese bangenza ke ngizwa yonke into, ngaba nenkinga ukuphuma ubovu sebeqedile, ngahlala esibhedlela nenkinga ukuphuma ubovu. Babese bathi angigoduke lekha ngafe ngahlala usuku olulodwa, ngase ngifike ekhaya ubovu lamthela budluka laphuma. Uthe udokotela ngiklina ubovu ngamuzwa ekade ekhuluma nomnye udokotela ethi kuzomela isikhiphe lesibeletho lesi ngoba sangasikipha lo dokotela lo kade embelethe isilo uzoboshwa. Uthi isibhedlela samsayinisa ukuthi bazomfaka isikhwama esithwala indle nomchamo phecelezi stomach bag ngaleso sikhathi hayi okunye.
Udokotela wathi kumina ngoba ubona ukuthi ubovu mina liphuma kakhulu uzongisayinisa ukuthi ngifake istoma. Ngabe sengasinqaba istoma loso ngoba khone ngaba novalo nje ekutheni ngizohlala isikhathi eside naso. Udokotela usangincenga wathi ngicela ngisifake istoma loso. Uthi wasale ebhekene nezinkinga eziningi zempilo. Kaze ngisengiphaphamile ngabona nginegaqa la. Ngisima ngikhwehlela lwequmba leswini. Sengilindile ekutheni udokotela uzongena ngimbikele ngale gaqa leli. Udokotela zangazafike ze kumina azongitshela ukuthi ungikhipha isibeletho. Kuba azange sisayinele isibeletho. Abangikhipha isibeletho ngabe sengaba negaqa leli ukuthi igaqa lanika ngazi. Ube sebala izinto abamlimaza zona wathi udinga usizo. Into engiyifisa njengamanje ukuthi ngilunge inkinga yami lela igaqa konke nengalo ingalo yami yalimala isikhathi bekade belentuze benza umsebenzi wabo odokotela inenkinga into eningi ayikwazi ukuthi izenze ngani bangilimaza namabhreki omchamo bengifisa umchamele ngichamchamo ngisawuzula kude wamasuku eduze mina nowohlo kuphume afisa ukuthi ngilunge inkinga lezi enginazo bese nasibedlela naso sinciphezele. Umama wakhe uthi bafuna umntwana wabo sizakale kulezi inkinga zempilo abhekene nazo. Isimo sempilo yakhe sishintshile. Unesikhathi sokuthi avena akhale. Uvena mbona ubuza ukhalelana asho ukuthi uthe kade engilini ngasese wathi uyazama yaphusha ube nezinkinga ngoba solakane kwenzeka lento wena legaqa unenkinga ukuthi eneme ngabezwe indlela ngasese ufuna aqala aphushe. Nanokuthi ingalo yakhe nje akwazi even ukuzibondela uphuthu. Akwazi ukuyisebenzisa ngoba ngesikhathi bemhlinza ezwa babembambile ukuthi akwazi ukuthi bakwazi ukukhipha ingane ezwa. So sizamile njengomzali ngizamile ngahamba ngayisibhedlela ngacela meeting esibhedlela ngafika khona umphathi wakhona uthi uMrs Morai ngabhala incwadi esikhalazo sami ukuthi kunesikhalazo sokuthi ayanda uphuma ubufu lihlangene nengasese. So iphadle uanda ayishile loyo. Uthi sebeqiqe kakhulu bemfunela usizo. So ke ngisihlukumezekile nje kakhulu nje ezomndeni ngoba okokuqala asakwazi ukugqoka noma yini futhi okunye asakwazi ukugqoka noma yini ingubo zakhe angasakwazi ukuzigqoka ngoba leli gaqa nje liyinto nje esabisayo. Yabangabona namanje ngicanga ukuthi mhlambe nimani libheka niyabona lilumtshumo nje obheka ecaleni kanjena. Ya ilonto nje esiphethe kakhulu safisa ukuthi athole usizo ilungiswe la plaza siyafisa ukuthi isibhedlela sibe accountable for izenzo zazo sisimo simkhokhelo ayanda ngakubhala futhi naloko encwadini yesikhalazo elapha kubona. Umnyango wezempilo uthintwa ubuthembisile ukubuyela kuthina ngalolu daba nokuze kwashaya isikhathi sokuthi siye emoyeni bengakabuyeli. Lo mbiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemzumbe. Inhlangano iyezemvelo KZN Wildlife isidonse ngendlebe izivakashi kanye nomphakathi ukuba kungalokuthi usondele noma uthatheke isithombe eduze nemvubo kanye ke imboma ngoba lokho kuyingozi kakhulu kungadala ukuthi ke basithole behlaselwa yilesi silwane. Lokhu kulandela ukusabalala kwevideo eqoshwe ngomakhalekhukhwini esikhundleni zokuxhumana lapho kubonakala khona ke izivakashi zokuchukuluza imboma maqede zayijaha edolobheni lase St Lucia eMtubatuba enyakathweni likaMthaniya. Idolobha iSt Lucia lesemtubatuba KwaZulu-Natal enyakatho nelikaMthaniya endaweni egudle ulwandle futhi lakhenele nendawo yezokongwa kwemvelo eyaziwa ngokuthi isimangaliso Wetland Park ecishe ifane kakhulu ke nekhaya leimboma okanye ke imvubu njengoba ke zinganguzulu emakheni kule ndawo. Lezi ilwana ke zwana kakhulu ke namaxhaphozi amadamu neindawo nje einamanzi. Sekuyintsakavukela kuhle komchilo wesidwaba ukubonakala kwazo ngisho emini kaBha edolobheni iSt Lucia. Kanti kwisigameko sakamuva nje kucishe kwasapha kupho ke ezinye zezivakashi ichukuluza lesisilwane kwesikabhadakazi kwabeke bazithele sabajaha ngenhlanhla akekho limalile kule video esabalale kwezokuxhumana nokuholela ekutheni ke abezokongwa kwemvelo baxwayise ngalomkhuba ongaphetha ngokukhala nokugedla kwamazinyo. Kune video esisabalele kakhulu enkundleni zokuxhumana lapho khona abantu ababili eSt Lucia bebonakala khona bechukuluza imboma edrobheni phakathi. Kuyaziwa ukuthi eSt Lucia khona imboma nje iphumayo
emanzini zihambe edrobheni azihluphi umuntu uma nje abantu bengasondeli kuzona. Labantu ababili ababonakala bekungakuzona babonakala beyichukuluza kanti ave ziyingozi izimboma. Amathuba ukuthi usinde uma uhlaselwa imboma mancane kakhulu. In fact acishe afike ekhuleni ukuthi uzoshona uma uhlaselwa imboma noma mhlawumbe izokushiya usukhubazekile. So sixwayisa imphakathi ukuthi mhlawumbe uma kwenzeka ihlangana o ithola sesimeni lapho khona ibhene namahipho imboma ukuthi ihambile kude nawo iwanikeze indawo yawo ingawachukuluzi ingazami ukushaya izithombe eduzane ngoba at times ebusuku i-flashlight kenzeka futhi nayo izenze kuba zibe nobungozi sifune ukuhlasela. Amahipho imboma zibulala kakhulu abantu ezweni nje lonke abathi bafike babengaphezulu kwamakhulu 500. So siyacela ukuthi abantu abahlangabezana nazo bengayichukuluzi beziyeke zihambele zenze lokho ezikwenzayo. Laba babonakala kule video baxoshiwe bayalela ukuba baphume baphele bangaphinde balobhade eSt Lucia kwazise bahlulekile ukuziphatha. Ezindabeni ze1 KZN TV kubi kuphilana kaMzimba uyidelelo bafokozana kaCebekhulu eSt Lucia. Siphinde futhi sayitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele mbukeli busabukele zona indaba ze1 KZN TV nazi ke bekuyizona behamba phambili usuku namhlanje. Umhlaziyi uthi liyakhula leMK kukhuthazwe ukwazi ngemvelaphi ejozini kanti wesimame ukhala ngokukhishwa isibeletho engazi. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Izimakethe ke sivale irandi liu-18.43 maqhathiswa nedola lasemelika libo 20.91 maqhathiswa neeuro libo 24.52 maqhathiswa pound waseBrithani igolide lona liu-$3,261.81 ounce ulangahlozo wona u-$62.13 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uMikel Cardoso uthi ke kuseva ukuqagula ukuthi ke kuzokwenzakalana ngesicoco seleague njengoba kusaseleke inqwaba yemidlalo ngaphambi kokuphela kwesizini. Lo mqeqeshi uthi yize ke ejabule ngomphumela kamuva lapho benqobe khona ngamagoli amathathu eqandeni Richards Bay FC kepha luseludu ukhalo. Because I wanna test them. And we will continue to do that because the boys they need to push themselves. This championship is tough. There's a lot to go. Let's see how it will go, the schedule, let's see everything that is going to happen, but we have in the next 3 weeks to play the 6 games or the 5 remaining games. So we know it will be tough, but we are motivated, we are happy, but we are aware of the responsibility we carry and the level of our opponents, and we respect them as much as possible. Respect them is do our job. Be strong, keep training, keep working hard, and until the end. And Nasikisimo sezulu esingalindeleka. Bugeli ziyakuqa bese kuphathele zona usuna namhlanje nawe sesohlangana ngesikhathi esilandelayo impela sonke emnandi. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile